Siyabingelela omama, siyabingelela obaba, siyabingelela sisi, obhuti, abantu abasha bonke Sunday school ngegama lenkosi, amen. Siyabingelela abangcwele bonke ngegama lenkosi, amen. Siyahlonipha abazalwane phakathi kwethu. Ngiyabingelela baba, your grace bishop kanye noma ngegama lenkosi ngiyabingelela baba, Archbishop kanye nomama, amen. Ngibingelela abazalwane, izisebenzi zonke zala ekhaya, inkosi ezikhethile, ngibingelele i-executive yonke, amen. Ngiyabingelela abangcwele sanibonani bathandekayo, haleluya, haleluya. Ngiyakholwa bazalwane, Jesu ngamvuma ngomlomo wayisiza impilo yami bazalwane. Sonsukwini zobusha bami ngimfumene oligugu elikhulu. Alibongwe igama lenkosi, haleluya. Cha bazalwane ke mina ngiyiseyilo hlobo oluthi makuthiwa zoshumayela, ngiyiseyilo hlobo elisaphathwa umchamo, ongathi ubizwe stage kuba ngathi ungaqala uphuthume ngaphandle uthi ake ngiyochama, amen. Ngoba bazalwane akujwayeleki futhi usuke wazi kahle ukuthi izwi nezo zomulisho uzoma phambi kwesihlalo somkhosi ubuzwe ngalo. Imotive ukuthi yayithini ngesikhathi wawuthi, amen. Ngoba bazalwane yenzeke into ukuthi umuntu ajaha ukuzoshumayela kanti akafuni ukuphakamisa uJesu, ufuna ukuthi ibandla lidle yena, amen. Siphume sibabaza sithi ubani ugcwele amavesi, amen, kanti akagcweli imfihlo, amen. So kungenza ngisabe bazalwane, kungakho ngisabe impela, ngivele ngisabe ngiwuza umchama ngathi uza ngamandla ukuthi weNkulunkulu lento engiyakuyo yile ozongibuza ngayo, amen. Ile nje ozongibuza ngayo ukuthi ngamangalela langa bengcwele bonke begcwele intende ngangithini kubo. Alibongwe igama lenkosi. Ngiyakholwa ke bazalwane, nami namhlanje ngiyabonga kakhulu uGrace Bishop, amen, ukuba ungihloniphe endaweni yakho baba, ukuthi nami ngingomncinyane ngizoma ngiyumhlongo bazalwane. Ngiyazalwa endaweni yaseCilima. Alibongwe igama lenkosi. Ngase ke bazalwane ngokusebenza ngaba seGoli nomsebenzi wenkosi ke uSomandla angethembe ngawo eGoli, amen. Siyambonga kakhulu bazalwane, uNkulunkulu osenzele umusa nokho kube uhambo bekade ngixoxela uma sifika la sithi hey sicishe bazalwane, cha ngikhuluma isiGoli, uma ngicishe cha uphambene nje ulimi, amen. Cha ngikhuluma sona isiZulu nje, amen. Sicishe bazalwane noma size ngapha ezagandayo ayibhasi, amen. La nje sesifikile eMaritzburg, amen. uNkulunkulu bazalwane, uma ubona uSomandla ephephetha, waphephetha bazalwane. Ibhasi ngilibone la kwimira yami ukuthi kunemoto eza ngemuva, so kunengozi ngaphambili, imoto zonke ezimile. Bayazi abajwayele entry uma wehlela ukuthi wehlela eMaritzburg eMidlands Mall, so kunendawo lehla kabuhlungu eMarkets, amen. So kunengozi ngaphambili, imoto zonke ezimile bazalwane. Nami uma ngimala ingqondo yami iyacabanga ukuthi yazi njalo la uma kuba kwaba nento kujwayele ukuba yisiphihli, ngoba zonke imoto iqhamuka igijima zingakwazi ukubreak, amen. So ngisacabanga leyo nto kanti kuzoqhamuka ibhasi ngemuva, ngisayicabanga nje ngilibone lele ngilibuka la esibukweni ukuthi ngeke lizelime, nami indlela engime ngayo ngibe kanzima, amen. So lona ngeke lizelime. Hayi ngizwe zami bengihamba nazo sezikhala kubuma, maye bazalwane, ibhasi liphahlaza imoto, uJehova sebawothi, uJehova sebawothi bazalwane, wasiphephisa. Lizi ubona umela ibhasi lidlulela, ladlula bazalwane, ibhasi ngalibona lithi nje ntshili yoshaya ngapha, katha uSomandla waphephetha. Ngiqala ngibalekisa nami imoto, ngibaleka abantu bonke bebaleka, ngangabe ngisazi imoto ishonisa ngakuphi, kanti kodwa uSomandla usuphephetile, amen.
Sibonga lo uNkulunkulu bazalwane. Ngiphume lapha ngathi impela somandla usenzima ngaliso. Amen. And besoba bazalwane bengihleka usisilinde besoba imeans meet lapha ngoba sihamba ngemoto encane ngetruck phambi kwethu ibhasi liza ngamandla liyosihlanganisa nje kube imeans meet. Amen. Kodwa somandla bazalwane kwangathi ukuthi bathi ngiphume ngapha futhi babone ukuthi yimi engibaphephisa. Amen. Ungabe ukuthi baphephile nje babone ukuthi bekuwumpwi kodwa ngabaphephisa. Ngabona imoto bazalwane ezishayeka zonke. Imoto mawuthi ngaphambili zonke ezishayekile. Waphuma ethi bazalwane njalo. Amen. Ngiphuma kuleyo traffic bazalwane sabonga uJehova sathi somandla uhle. Amen. Amen. Bazalwane namhlanje ngivumeleni kulama minishana engwanikeziwe bathandekayo ukuba nami ngihlephule lokho kusenhlizweni yami inkosi ekubekile. Amen. Kwesinye isikhathi bazalwane bengihleka la ngibuka izolo sikhuluma noma sibuka indaba yamazwi ayisikhombisa uJesu awashe sesiphambanweni. Umulalelisa kahle bazalwane. Sithi uma sifika kwivesi ngicabanga ukuthi lesithupha noma elesihlanu bese kuthiwa uJesu wagebisa ikhanda lakhe wafa. Amen. Kodwa uthi uyezwa usenelinye izwi eliza ngemuva elithi baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami wase yafa. Uthi kanti uJesu ufika ngakhe. Ungaze ubabuze mhlawumbe babebhala ukuthi mhlawumbe wena ukuchaza wawume kweyiphi engi ukuthi ubona uJesu efa lokho koqala. Nalo uma sebhala futhi athi nange sethi ngiyabeka umoya wa bazalwane waphinde wafa. Amen. Amen. Afuna sigxile kakhulu kuleyo kodwa makube into yakho ukuyibuza ukuthi kanti uJesu wafa kangaka. Kodwa iqiniso bazalwane enginalo elokuthi la uma sifika kaJesu kuyafiwa njalo. Kukhona izinto bazalwane usuku nosuku kumele zife, iminute neminute kumele zife. Kunezinto ukuthi wesomandla le ngiqulekile kuyo kwenye uzufakaze uma ebandleni uthi uJesu ungisizile kanti uqulekile kuyo simbona umzalwane sephindela kuyo. Bazalwane esime nabo saxhuma kanye nabo sibonga uJesu kodwa uma besuka phakathi kwethu lezi zinto uJesu obekade basize kuzo babuyele kuzo. Bese ke uyabuza ukuthi lo mzalwane wayefile yini noma wayequlekile. Libonga igama lenkosi. Usho ukuthi la ufiwa njalo njalo. Kumele kufikane. Ufukuhleba, ufukuzenzisa. Uphele yakhe intando qali kaJesu. Libonga igama lenkosi. Isabazalwane sikhulumeni ngendaba ngiyazi sijwayele. Amen. The Samuel chapter 1 siqala ukufunda kwindima yokuqala. Kwesinye isikhathi bazalwane sike siphuthwe izinto uNkulunkulu asibekele zona ngenxa yefiye. Yabona uma umzalwane ehlaselwa ifiye imakhela udonga ukuthi angeke ukwazi ukweqala. Kunamathuba asiphunyukile ngenxa ukuthi siyesaba. Kunezinto ezisidlulile zaze zaya kwabanye abantu obokade kuyezethu ngenxa ukuthi siyesaba. Amen. Ngifisa bazalwane sifunde. Ngiyazi nami ngijwayele ukufunda manje ke ake nami ngithathe igunya lokufundelwa abathandekayo.
nami ngijwayele ukuthi kuthiwa awufunda Mhlongo, nami angeke ngithathe igunya lokuthi cha nami ngeke ngifundele ngeke ngizwe nami ukuthi yini lezwayo la ngofundelwa. Siqala bazalwane sifunda ku verse 1 sigcina ku verse 11. Asifunde izwi lenkosi bazalwane, incwadi Samuel yokuqala ichapter futhi iyona yokuqala. Amen. Siqala ukufunda ku verse number 1 siphethe ku verse number 11. Amen. Isihloko sifunda kanje: ukuzalwa kukaSamuel. Verse number 1. Kwakukhona umuntu waseRamatayim Sofim lasentabeni zakwa-Efrayim ogama lakhe lalingu-Elkan indodana kaJerohamu ka-Elihu kaTohu kaSofi kwa-Efrayim. Verse number 2. Wayelabafazi ababili, igama lomunye lalinguHana, igama lomunye lalinguPhenina. uPhenina wayenabantwana, kepha uHana wayengenabantwana. Lo muntu wenyuka emzini wakhe iminyaka ngeminyaka ukukhonza nokuhlabela uJehova Sebawoti eShilo. Kwakhona lapho amadodana amabili kaEli, uHofini noFinehasi, bengabapristi bakaJehova. Kwathi ngosuku Elkana ahlaba ngalo, wanika uPhenina umkakhe nawo onke amadodana akhe namadodakazi akhe izabelo, kepha wanika uHana isabelo esiphindwa kabili, ngokuba wayekuthanda uHana, kepha uJehova wayesivalile isizalo sakhe. Isitha sakhe samthokoloza kakhulu ukuba amthukuthelise ngokuba uJehova wayesivalile isizalo sakhe. Kwathi kuba uElkana enze njalo iminyaka ngeminyaka lapho enukela endlini kaJehova, wamthokoloza kanjalo ngaloko, wakhala akadlanga lutho. Wayesethi uElkana umyeni wakhe kuye, Hana, ukhalelani na? Awudli ngani? Inhliziyo yakho idabukeleni na? Angidluli yini amadodana ayishumi kuwe na? Wena wasukuma nxa sebedlile. Amen. Wena wasukuma nxa sebedlile eShilo bephuzile. Wena umpristi wayehlezi esihlalweni sakhe ngasensikeni yomnyango wethempeli likaJehova. Umphefumulo wakhe wawunomunyu, wakhuleka kuJehova wakhala kakhulu. Wenza isithembiso wathi, Jehova Sebawoti, ubheke nokubheka ukuhlupheka kwencekazi yakho. Ungikhumbule, ungakhohlwa incekazi yakho, nincekazi yakho umntwana wesilisa. Bese ngimnika uJehova zonke izinsuku zokuhamba kwakhe, kungathinti impuco ekhanda lakhe. Sicela uNkulunkulu wethu ongcwele ngezwi lakho ntambama. Namkhonzi wakho Nkosi umisile phambi kwethu namhlanje kwabo umbhobho wakho memezela indaba ezinhle mfihlume embandi. Kuthiwa umoya esitha ima phambi kwezwi lakho, ingabi nawo amandla, ingabi nalo isabelo, bawona wathi inkosi ebusayo, wenkosi ephilayo, ngoJesu inkosi ephakeme kakhulu. Amen. Amen. Siyabonga. Amen. Hallelujah. Amen. Ngiyaxolisa abazalwane, ngikhohliwe ukusho ukuthi ngiganiwe. Amen. Kanwe isitufuza. Yeah. Amen. Kanwe bazona ndlovukazi ukaMasokhela awuphakama nkosikazi. Amen. uNkulunkulu wangenza umuntu obathandekayo. Amen. Amen. Sibuyele. La sifunda khona abazalwane, umbhali uyasixoxela, usixoxela indaba uthi kwakukhona umpristi
omkhulu and wayenabafazi ababili. Kulaba babili kukhona okhiqizayo and kukhona ongakhiqizi. Kulobu ungakhiqizi kwakhe iBhayibheli bazalwane lisibekela ngobala ngokusobala ukuthi wayemthanda kakhulu umyeni wakhe uHana noma engabathula abantwana. Inhliziyo kaPhenina yayilokhu imcunula lento ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi umyeni wami mina ngimnikeze izindlalifa kodwa uthanda kakhulu uHana. Lize lithi iBhayibheli kwakuthi njalo uma kuphela unyaka uElkhana ebese enikeza uHana ophindwe kabili. Amen. Amen. Kodwa bazalwane indaba yami la ehlezi khona kakhulu eyokuthi uHana wayengabathola abantwana, hayi ngoba ekade engabathola abantwana, kodwa kwakunoJehova ovalile. Awukanti iJehova futhi uphinde uvale. iBhayibheli lithena abantu mabande bagcwalisa umhlaba wonke kanti iJehova uphinde uvale. Ethi bazalwane iBhayibheli kwakuvala uJehova, ngapha uJehova uvulile. Ngapha inhliziyo inhle, ngapha inhliziyo imbi, kodwa ngapha kuvuliwe. Igama lenkosi. Bazalwane, kunezinto esizoyithandazela size sifune ukushiya kanti kuvala uJehova. Baningi abanye siqale nabo kule ndlela. Babona abanye beshada, babona abanye bethenga imoto, base bethanga ukuthi uJehova ubhekile abathile kanti uJehova uvalile. Bazalwane, la kwamsindisi kudingeka amaqhawe and abantu abazofeyisana nayo belokhu bemlalela umnikazi wenkonzo ukuthi weNkulunkulu uthula uthini. Ayibonge igama lenkosi. Ngapha uyazala lo, ngapha uJehova uvalile. Ithi bazalwane iBhayibheli wamncukuluza njalo uPhenina uHana, kanti ngesikhathi emncukuluza inhliziyo kaHana ibe sifuna kakhulu uNkulunkulu. Bazalwane, kunezinye izinto esiyifunayo noma esehlelwa yizo manje siyazisondeza kuye. Kunezinto bazalwane esiyifunayo esesithi Jehova ufuna ngabe sengilapha ngokwezinga, isalary yami ithi yebo 30,000 uyangena ngenyanga, kumele ngabe sengilapha, kanti uJehova avale ukukhokho kweshumi, uthembekile inyanga nenyanga. Usuyibuza ukuthi naba bephuza utshwala bebusiswa phambi kwami, Jehova uthula uthini ngami? Kanti bazalwane uJehova uvalile ukuze kube khona lo ozokuhlupha bese inhliziyo yakhe iyasondela kakhulu kuJehova. Ithi iBhayibheli yahlupheka inhliziyo kaHana njalo uPhenina uma kemthusa. Ithi iBhayibheli wazi wathatha isinqumo enhliziyweni yakhe sokuthi anyukele njalo endlini. Amen. Ithi kwakuze azakhala inyembezi. Inceku yenkosi yambuza ukuthi wemuntu wesifazane uyodakwa iwayini koze kube nini? Hayi ngoba embona okokuqala, kusho ukuthi ujwayele ukumbona ukuthi lo muntu wesifazane kanti engathi uhleze ephuzile. Kanti inhliziyo yakhe iyahlushwa, damoya ihlushwa, damoya isondela kuNkulunkulu. Kunezinye bazalwane izimo esishesha sidikile sibaleke, kanti bekade kuseyibhodo lesisaphekwa. Kunezinto esishe sishiya ibandla,
sithi sekufike eqala abafikayo bashada efika izolo thina kade sayibamba kanti yini erongo ngathi kanti uJehova uvalile and bazalwane uma ke kwavula uJehova sebawuthi kuvula ngathi kuvula imfula engenavalo lithi bazalwane iBhayibheli uHana waze wenza isinqumo enhlizweni yakhe esokuthi aze asho ngamazwi akhe ayeke lokukhala khalayo kodwa enza isinqumo phambi kaJehova isethembiso sokuthi weJehova uma kuwanginika le ndodana ngizobe sengiyibuyisela kuwe ekhanda layo ngeke ukuphume empucu. Amen. Bazalwane kungakho isithandazo kungakho sizila ukudla and sizila ukudla sisemanyaleni silinde uJehova sebawothi ukuthi agile imhlola and kwesinye isikhathi bazalwane athule and athule kwi-right position uzoyibuza ukuthi yini engezi kahle ugijima unomphele enhlambulukweni ukuthi yebo ngi-right kodwa uJehova uthule. Ngiyahleka bazalwane bengihleka usisi omunye efakaza la kusession yasekuseni ekhuluma ngendaba yothando likababa nomama ngithi lo lalikhulumayo ilolo laziwa yimi. Amen. Thina bazalwane kwakuke kube kubi kwi-conference nje kanje ishinduko uthi uyayibona into ukuthi iqondene nami inkosi nje ikhapha wena kodwa ithi inkande akizuyiyeka nangephutha. Amen. Mawuthi uyafika baba uthi ngilimele futhi nje ngilimele ngishiya phansi athi baba mina ngizwe ngithini athi ngizwe ngithini. Amen. Sihlale bazalwane kusuka ngo-2012 sisebenza. I think ngaze ngadedela ngo-2015 or 2016 sengihamba ngeGoli losebenza. And kuleya period bazalwane wawungazi ukhala ukuthi weJehova every day ngiyavuka ngizohlabelela emvuselelweni ngibona uJehova egiliyimanga kubantu and ngaleso sikhathi mina nginayo ngisho i-roll on. Uthi kuthandazwe uNkulunkulu avula imali bazalwane emvuselelweni kodwa ithi vuleka imali imithi inhliziyo awu mina Nkosi uthini ngami. Sasisesikhathi bazalwane siye kubaba athi ubaba nibizwe yimi noma nibizwe uJehova. Khumbula kahle bazalwane sasiseshaya moya angazi uma wakuseshaya moya sithi kuJehova sifuna imiliyoni manje Nkosi. Sathi Nkosi thina la ukuze siqhubeke sifuna imiliyoni. Alibongwe igama leNkosi. Wathula bazalwane uJehova. Wathula. And ekuthuleni kwaze kwangathi abanye bethu bayalimala. Baningi bazalwane abantu abayishiyayo inkosi kanti bahlulwe isineke nokubekezela. Ukubekezela bazalwane yazi kwesinye isikhathi ubekezela ngisho ungasaboni la uyakhona uthi ngoba uJehova sebawothi ushilo mawusho yena la sizohlala size sembathiswa amandla ngoba usho yena umnikazi wenkonzo. Iningi labazalwane kulezi zinsuku libeke ithemba labo kubantu. Uma ke kwashintsha abantu noma kwashintsha umfundisi we-local church uyashintsha naye athi ngiyayiyeka lento kanti bemizwe umfundisi webandla yini. Bazalwane ngisho shumayelayo yispika
bese uzalwe wena. Uma seyishintsha eqinisweni asikho isidingo sokuthi wena ushintshe. Kulezi kubazalwane sigcina kuba ngathi ivangeli lethu sinevangeli elintekenteke. Baze bathi abanye kungcono uma inehlula niyeke. Amen. Ayisehlulanga. Ukuthi sisuke sathemba abantu. Sathemba abantu. Kanti lithena iBhayibheli uqalekisa umuntu othemba lakhe lingumuntu. Kodwa ubusisa umuntu othemba lakhe linguJehova, likuJehova. Bazalwane ukhona umnikazi wenkonzo. Khona umnikazi webandla endisivele kuye. Noma ngaze ngiyishaya isifuba ngithi mina ngizalwa uMamboyisa. Amen. Kodwa iqiniso lokuthi ngiphume kuJehova Sebawuthi. Uma amanzi ephuma kwi-reservoir noma wavula la ithepini lapho ngeke uzusho ukuthi ipipe lizakhela lona amanzi, kodwa amanzi aphuma kwi-reservoir kwase kuhlangana amapipe ukuthi kuzophuma amanzi kwisinki yakho. Nathi bazalwane sivela kuJehova. Kungakho masikhuluma kumele sifuze yena. Kulezi zinto kubazalwane ngiyahlupheka. Ngihlushwa into eyodwa futhi inkosi ibekile angivuthi bazalwane futhi nje ngiyoze ngiqede ngishumayela nje kanje. Khulekani. Ngiyahlupheka bazalwane. Ngihlushwa into ethi sinabazalwane abaningi abalimele. Belinyazwa ukuthi bahluleke ukulinda. Kulezi insuku ethembisa sinetime eshumayela phezukwayo unyaka wonke. Sithi ukukholwa ungenamsebenzi kufile ngokwakho. Amen. So abazalwane kulezi insuku bathi uma beza kuJehova bafuna ukufike kuJehova, bafuna ukuthenjiswa izinto. And uma sebengasayitholi lezi zinto bayashiya bayahamba. Mina bazalwane kulezi insuku ngikwi-reality. Ngikwi-reality show. Ngaze ngama angikhumbula uma ngangime eMgababa yini ngithi kulezi insuku kuba mnandi basagxuma la phambili sithi mshado nomshado. Kodwa omunye uthi uyamfakazela ukuthi uyambhizitha kahle usho la emlonyeni inhliziyo ithi cha. And lo mzalwane uma sebona abanye njengoba kuyiphasika nje abanye bephakanyiswa, inhliziyo yamzalwane iyalimala iyasala. Ukuthi hawu lo ufika izolo lo shungezwe yimi useyashada mina ngashadi. Azabona ukuthi engathi mhlawumbe uma ngashintshi ibandla mhlawumbe ngiye kuleliya qoqoqoqo engathi obrada bakhona ba right. Ithe inceke yenkosi bazalwane uma kuza iqiniso uSathane uvela ashesha letha amanga. Uthola ukuthi umzalwane usegaxele entweni ngenxa ukuthi unikezwe ifake, ngenxa ukuthi sithi asibonile ukuthi kunento eyiqiniso ezayo. Bese sibe nomzalwane oqeda kushada ngolesina ngaqedi kanti uthola ifake ngenxa ukuthi uhlule ukubekezela nokulinda. Mina bazalwane umshado ngawuthanda. Yabona nje lokho bekade ngibona ubaba umfundisi uNxumalo kanye nomama yayivela inhliziyo yami ijabule ngithi one day nami ngizomiswa kanje ngimiswe nomngamo. Amen. Kangithi nje one day ngiyoma kanje and ngimtshela uJehova ngithi weJehova mina ngifuna okwenhliziyo yakho and abe nje. Wathi noma eseqhamuka ngabe ngilethe iphepha lokuthi nazi into engiyicela kuJehova tick. Ngoba ngize ngisoba.
iningi lethu bazalwane labantu abasha lisilahlekele endleleni ngenxa yokuthi sifuna ukusho into esingasiyona. Uma inkosi ingakakusizi lapho yana enhlambulukweni ungaze stage ukhulume ngayo. Kwale enhlambulukweni inyanga nenyanga ngeke bakhathala umhlambululo wakho ukuthi hey nayi into minyanga ehlula. Sizothina sithatha umfana kalo siwenze wethu. Alibongwe igama lenkosi. Wena bazalwane wenza isethembiso phambi kaJehova. Wathi we Jehova uma unganginikeza lo mntwana iqiniso ukuthi uyokusa usihlazo lami phambi kwalo mfazi. Bese mina lo mntwana ngiyakumnikela endlini yakho. Bazalwane masihambe sikuye. uJehova usathembile. Unezinye zezinto ezisihlasela sisodwa sisemakhaya. Endokumele size sizigolozele. Mabishop wajwayele ukusho kanjalo thina kithi. Athi la uma ungagolozi athi ezinye izinto zigolozele. Uthi ngegama lika Jesu wena la out. Vula iminyango, vula amafastela, uthi get out. Ngiyafisa bazalwane futhi inkosi iyongisiza ukuze selaphane, ngoba uma sisuke sesihlezi kanje babishop singabantu abasha sesigqoka othayi bethu namaduku evale etentini, kuba ngathi siyaphuma kwi-reality bese sibe yinto esingasiyona. Amen. Baningi abantu abasha bethu bazalwana balimela. Ngiye ngibuke nje ngithi baningi abantu abasha. Uma ngibuka nje khona la international kusukela ngo-2010 mina ngijoyina. Amen. Uqala umsebenzi. Amen. Ngithi baningi abasilimalele ngenxa ukuthi ivangeli lethu lisuke lapha bajaha abantu ukuspringa bazoshaya kuleli vangeli kanti abasiyona lento. Mina bazalwane ngikwi-reality nje ngempela. And ngikhuluma iqiniso mangithi kwakushunyelwa la ushunyelwa uphuma impela uzwe ukuthi ngiyayishiya impela le nkonzo. Ngoba naye into yangihlula. Mina bazalwane kwakho kwangihlula. Ngisho ukugunda nje ngangistyle nje sekhanda ngangisithanda ba. Futhi ithi inhliziyo nje angize nakancane. Ngiye impela baba ngisho ngithi mina baba le elaki ngiyayithanda. Athi baba ungizwe ngithini. Agibele ayishaye ubaba ayishaye uthi awunakho baba esengishintshela. Ubuye uyakuyena uthi awu baba nawe nakho ubususho nje hayi bekhuluma uJehova mfana wami angithi wena kake welaphi. La bengasho mina ngikuthanda into engakazi ngiyazi. Sahlala bazalwane. Sahlala. Uma ke wayijwayele ukuba harsh. Nawe ntokozwe yo. Uma wayijwayele ukuthi ndathi hey bafana bami nonsense le. Nonsense. Uma sesizwe ukuthi ishaya kakhulu ngale size ngapha engathi kulula ngakhona. Athi nje baba wayini nini nikhaliswa yilento. Amen. Ngifisa bazalwane esazini ukuthi izinto zezinye ebekade siyithandazela zeminyaka inkosi engakasiphendule kuzo. Inkosi izosiphendula kuzo. Nawe umuntu omusha khona ubufakazi obusha engizokuthula ngoJuly. Sapheka. Abukavuthwa thwa kodwa kwala sekuzovuthwa.
and ngiyobe sengimletha sekuyi-5. Amen. Kodwa into engiphezulu ukuthi nawe umuntu omusha ohlezi lapho phansi osuyibuka ngathi engathi mina uJehova sebawotha kangibhekanga, kwesinye isikhathi kuvale yena. Omunye uyayibuza ukuthi nakho sengize ngina-40, ngisayolipheka kanjani itiya? Uzolipheka uma kusho uJehova sekawotha. Baba, sinabantu abamaphambi kwakho baba bathi imshado nomshado, kodwa iqiniso ukuthi umshado bayawuthanda. Behleka nje bahleka impela ngoba bayazi ukuthi kusho ubona. And uma ungasafiki bayalimala. Njalo uma kumele kuphakanyiswe enkonzweni kunabantu abaphuma njalo belimele. Umuntu ancamela ukuthi ngoba kunobrad uyangishela le ku-West Street angidamane ngimakhe bese ngimlethe enkonzweni. Ngoba laba basenkonzweni ngathi babheka uJesu esesiphambanweni abasiboni thina. Kanti ayinehleli lonto. Athi lo wesithe ngathi ungibona ngathi uyasho nokuthi ngathi ngimuhle. Babamba izipika nje ukuphela noma ekhawula ukuthula sisi. Iqiniso laba bantu abasha balesi sikhathi. Angithi laba abantu bama-inbox. Abantu bama-inbox laba. Ukuthi ku-inbox ngine-list ithi hi, hello, hey. Enkonzweni ubrada uthule. Amen. Agcina udadewethu ephuma eyoyilandela itshe le ngaphandle athi uzolipheka. Livume itshe ngoba phela lithole usisi okholwayo athi ulifake emafutheni lithi itshe angivuthwa mina. Abasathe uyathandaza ngo-12 athi ngibangela umsindo. Ngoba ulanda into ngaphandle wafuna ukuzakhela yona kanti uJehova bekade savalile. Qiniso ukuthi siyafika kuleso sigaba singabantu abasha. And bazalwane kungakho ngiqinisa kakhulu labo sisi ngoba sehlela bona kakhulu. Ngoba bona bathi noma benayo imali athi ebanking nginawo 100,000 kodwa kanti ubrada uyazi uma ukhona 100,000 ukuthi sengiyaqala ngisondela ngasemandawe ofisini. Ngapha bajwayele ukulimala kakhulu. Thina nje hayi. Uma silimala silinyaza ukuthi nje uhamba usister lo bekade ngimbhekile kanti imali angikakabi nayo. Silimala nje thina lapha. Iyona nto nje thina leyo silimaza ukuthi hawu bengisathi ngisambiyela nakhe sehamba. Kanti ngapha ithi noma imali ikhona kusho ukuthi hayi sengiredi hayi. Kanti uJehova uvalile. Nganza kwethu ningaze niyofale. Uma nje inkosi sakubekela ukuthi hlala ukhonze ethempelini, hlala ukhonze ethempelini. Uzondle ngokukholeka, uzithokozise ngoJehova futhi ungabhekile nokuthi lo uyangibona yini. uJehova sebawuthi uvele abuke ukuthi yebo ngivalile lapha. Esevula. Ifuna bazana thina sibeni kuyileyo reality. Ngoba iqiniso lokuthi
umuntu uqala uma sethi na 45 athi hayi vele sengogugela ekhaya kodwa make sathi 30 usathi mina ngisazogana. Amen. Engisibulele bazalwane indaba yokuphakanyiswa enkonzweni singabantu abasha. Ukhona abaqhubuzeli basayisizwe nje ukuthi kusasa yiSunday engabe kuzokuphakanyiswa bani. Mhlawumbe kuzophakanyiswa lo ambiyele. Siyacabanga ngoJuly ngizobuya yini? Athi hayi engathi lapha eFake engathi baningi kakhulu brother ake ngiye khona. Kanti bazalwane uJehova ovalile into uma kuye yakho izokwakha indlela uJehova uzohlanganisa ngisho abantu ngisho into yakhe eCape Town uJehova uzohlanganisa abantu ukuthi ifike kuwena wena ule kwaDubuza. Ngike bazalwane mina ngathandaza ngamacela lapha eBranchini uqala nje unyaka ngathi every Sunday la enkonzweni ngizonikela ngo100 rand. Ngathi futhi lo 100 rand ngifuna imoto. Le moto enginayo incane ngifuna imoto. Ngathi 100 rand each and every Sunday. Ngaqala ngoJanuary. Uma ngithi bazalwane uJehova uzohlanganisa abantu. uJehova wahlanganisa abantu. Waqhamuka imoto okay mina ngiyikalela ukuthi inkosi sengifuna ezoba yisedenanyana mhlawumbe ezokuthi mhlawumbe 70,000 or 80,000 then ngizoba right. Amen. Lalela uJehova sebawuthi maseletha wave waletha i2023 model 7 seater. Lalela yazi le ifika kanjani? Ithi inkosi wena Mhlongo i-payslip yakho ayibhala noma i-bank statement yakho ayibhalansanga kule nyanga siyanyuka kule nyanga siyehla kuleya ngeke uzuqualifyele vele u2023 model. Wahamba oqualifyayo wayothenga imoto. Wathi uma sequalifyile uJehova wavala imali kuye. Wavala imali uJehova kuye. Wavala konke wathi insurance wayikhatha. Service plan wayikhatha. Yathi umholo wakhe ngiyahluleka ngisho ukubhadala installment ke manje. Waqhamuka ke bese igijimisa seyiletha. Mhlongo please take over this car. Iyamhlula mina. Uhlanganisa ngisho abantu abanye babungabazi. Landle nje kuma 7 seater. Amen. uJehova ilethe ngomi. So bazalwane ngifuna ukuniqinisa kakhulu thina abantu abasha uthi masihlale kuJehova sizondle ngokukholeka. And yazi into oyifunayo ungafuni noma yini. Kwesinye isikhathi sinabantu abasha abazidowngradeayo ngenxa yokuthi sebethatha noma yini efika phambi kwabo. Kanti yazi into oyifuna ukuthi mina Jehova ngithandazela into ethile le akusiyona. Ukwazi ukuthi no, ukwazi ukuthi yes. Uma uJehova sevula uzovula. Uma kusavale yena linda. Amen. Nisangithanda lapho. Amen. Ile message bazalwane enhlizweni yami ebibekekile. Ukuthi namhlanje ngizokwakha ibandla. Ukuthi kwesinye isikhathi sihluleke ukubekezela. Sazi sitha sabhodla ngithi sacabanga ukuthi hey ingonyama kanti akusiyo. Uma lithi iBhayibheli ningamniki usathana indawo.
ngoba usathane uma ke fika okwazi ukuthi uzohweba, uzobulala, esibhubhisa. And uma ke wayivumela isithi ukuthi singene, usathane usebenzisa imbotshana encane, and uma ke wangena wenza sure ukuthi ekugcineni uyabhubhisa. Ngobona ikholwa uma lake lagcwaliswa ngamandla kaMoya Ongcwele, uma seliphinda utshwaleni liphinda engathi lidakwa, uzubuza ukuthi nakhu lo wayekholwa kangaka kwenzeka usathane useyabhubhisa, ngoba akezanga kungongokweba ukubulala esibhubhisa. Bazalwane, masihlale silinde yena. Lithi iBhayibheli lezi zinto ziyakusilandela. Yebo siyayifuna. Ubona ngokuthi enkonzweni uma nqaka abazalwane banqaka kakhulu ngoba bayazifuna lezi zinto, and uma sezingasafiki baphuma bahambe. Cela siphakamele isimeni ngenyawo.